Jabulele bafethu representing umlazi neFolo C-section K-section eMandusa bafethu. Okay. Abantu bethu abazi usathi try performance la ngaphakathi enye ingoma ngiyacela usichazele ngale ngoma kancane. Hayi ngiyacela mfethu ukhuluma ngezinto ezenzeka emhlabeni kahle sibona izinto zonke ezenzeka ngoba ngicela ngisuke ngikhuluma nogode kahle. Cela ehlise mfethu yonke lento esenzeka manje ukwazi kwabantu kulabo besifazane gender based violence sama ukwehlisa sikhuza abafethu behlisa isandla bafethu. Scoop la sikhona mfethu. Sefolweni mfethu eDollars Launge bafethu ka-C eToyota City bafethu. So nakho ingane hayi umlazi bafo neFolo so mfethu ngimuvile mlazi kodwa ngibot side nje mfethu ngala nangala amadlala mothula. Sithola kanjani yamo? Mfethu okwamanje bafika ikwi-album ezophuma nje bafethu. Kodwa nje ilindeleni maduze mezithekthemba nje isagropa nje sonke staff sami ufuna ukuzwa mina kodwa ikhona music video esanda gropa ethi ngithanda umuntu iyona ke yenza kahle kakhulu nani isubscribe ngibheke ku YouTube Jabulele ngithanda umuntu yonke staff sami nje sophuma baba. Siyabonga kakhulu bese usitshela ama handles la usonakala khona nawe Fisher Richard. Bafuna ukukhuluma nami mfethu ngena ku Facebook usearch double-L Silungelo double-L Mkhize YouTube yonke indawo nje Silungelo double-L Mkhize mthola kanjalo baba yonke indawo njalo WhatsApp ke ngiyangixelile WhatsApp kakhulu bafethu sifuna ama subscribe abantu ba download hayi my king ungapholi ithethe nginika yona bese ayifunda kuwena uyapha bonke yakhoza bese umuntu osho kanje ngibuzeka nje mina hayi stop dog my king salute salute